Iyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bhombe yesitimu samampundu baba mkhulu phakade amen. Izaga izisho iziphicaphicwana zakhe uShembe naloku kukhuluma kwakhe kungaqondakali lapho phela eprofitha yona indaba yakhe yokuhamba emhlabeni. Amanye amagama akhe ayumqondo osobala kodwa abantu babenganaki futhi bengezwa. Nawo ukuhlala kwakhe edumele abanye babengakunakile ngoba isikhathi esiningi vele wayehlale engathokozile, wayehlala ecabanga ngomsebenzi kaNkulunkulu wokuthi ahambe eshumayeza abantu, ephilise nabantu. Njengoba wayekhathazekile kakhulu nakuyo imithandazo yakhe lena, wayengathandazeli khona ukuthi abantu abami bayosala bedlile. Kodwa wayekezwakale ethi uma ebikelwa ngabantwana bakhe abagulayo, wayethi mina anginabo abantwana, labo bantwana uNkulunkulu akabone ukuthi wenza njani ngabo. Wayesho yona phela ingane yakhe lena okwakuthiwa inkosi ilanga kanye nayo inyanga yezulu. Maqede ethi abami abantwana uNkulunkulu wababulala kangisenabo. Phela abantwana ayesesele nabo yibo laba ebanikezwe uNkulunkulu okuthiwa ngamaNazaretha, njengoba uNkulunkulu wamkhombisa bona entabeni lapho ayezitshela khona ukuthi ubisi. Kodwa uNkulunkulu wamtshela ukuthi laba abantwana bakho amaNazaretha. Iwona-ke ayekhathaze ngawo kakhulu njengoba wayethenga izindawo eziningi kangaka, ethengela wona amaNazaretha ukuba abe nendawo yokuhlala, behlakule, belime, belinde abakulimileyo nabakuhlakulileyo emasimini. Lokhu kukhuluma kwakhe uShembe kwakudida, kubuye kuze kudide ngisho nabo abomndeni wakhe, njengoba ngelinye ilanga wake wabiza yena umntwana wakhe lona owagcina sebizwa ngayo inkosi ilanga, lapho amtshela khona ukuthi akalande iphepha nepeni abhale phansi lapho azongcwatshwa khona. Ilapho amluleka khona lo mntwana wakhe ukuthi mhla engcwatshwayo angabongcwatshwa ngalo ibhokisi, nakho ukuthi uyomngcwaba lapho ayobe ekhombe khona, hhayi kwenye indawo. Wamyala futhi lo mntwana wakhe ukuthi ngisho ngaze kuthiwa ufela kumuphi umuzi, kodwa akolandwa kuleyo ndawo ezongcwatshelwa khona lapha eKuphakameni, kodwa kuloyo muzi ayoshonela khona kuyomele ahlinzwe, inhliziyo yakhe ingcwatshwe kulowo muzi ayobe efele kuwo. Labo bantu engobe ngifele kuba baba benenhlanhla, leyo nhliziyo kuyoba ngeyabo ngoba kuyomele ngingcwatshwe khona lapho, ngoba phela ngithanda bonke abantu. Umzimba wami ubuyise uze lapha eKuphakameni. Uma sengilele ethuneni ngiyomila njengomuthi, ngibe nezimpande. Ungawufaki usimende ethuneni futhi ungaphuki. Ungibeke nje emhlabathini ngoba uma lezi mpande sezikhula ngeke zingene kusimende. Ngiyophila ngibe umuthi omkhulu kodwa ngeke uwubone. Ngiyomboza wonke umuzi waseKuphakameni, kodwa ungalinge ukhonke ngaphezulu nasemaceleni kwalo ithuna, ukuze izimpande zami zehle ziyofuna amanzi. Lowo muthi omkhulu uyokhula ugcwale yonke indawo. Nangempela undodana wakhe wakubhala konke phansi lokho kwakusho yena uShembe, kodwa nayo yayibhala inganakile ukuthi lokhu akukhulumayo uShembe kuyinto yanini, njengoba wayebonakala esawumqabaqaba wensizwa, njengoba iminyaka yakhe yayisako-60 ibheke kuwo u-70, futhi engaguli ndawo kungekho okusolisayo. Kanti nawo umthandazo wakhe awenza khona entabeni inhlangakazi
owawuxakile kakhulu lapho iNdiya okwakuthiwa uNozinkobe. Leliya Ndiya phela elalingabatholi abantwana laze lasizwa uye uShembe labe selikhetha yona inkosi yasePhakameni. Lasonta khona kanye nabantwana balo elalibanikezwe uye uShembe. Noma lalingakuzwa kahle okwakushiwo kuye uShembe kulo mthandazo, kodwa kwalimangaza kakhulu ukuthi kwenze njani namhlanje ubaba athandaze isikhathi eside kangaka. Yilapho elaze lantshontsha khona labheka. Yilapho leli Ndiya elabona khona ukuthi uShembe inyembezi zigcwele ubuso bonke. Kodwa ayekuzwa kahle lapha uNozinkobe wayikhulekela wona amaNazaretha. Ekhulekela izinhliziyo zawo amaNazaretha ukuthi zingehlukani, ziye ngandawonye njengamanzi. Abanye babemzwile ethandaza ethi, "Nkosi, uma ngihamba ngibashiya laba bantu, angabishiyi bodwa, ngibashiya nawe Nkosi. Enye into engiyicelayo ukuba ungenzele yona. Ngicela laba bantu Nkosi bafele ndawonye, bangahlukani. Wenze izinhliziyo zabo ziye ndawonye njengamanzi." Kuyo yonke le mithandazo ayithandaza akukho nowodwa oyubhekise kuwo umndeni wakhe. Ngalo uthando olukhulu ayithanda ngalo amaNazaretha liyaguqa lapho egumgedlela mzukulu amafutha omkhovu 20 minutes waphakade. Amen.